kulindeleke ukuba umongameli weli umnomsana Cyril Ramaphosa atethe nelizwe ngokuhlwa njengensimbi yesibozo intetho kaumongameli ilandela inhlanganiso eziliqela zibambe necabinet kunye neBhonga elijongene nentsholongwane yeCorona umhleli wethu wezopolitiko uMzwandile Mbetsa usinika esingakulindela kulendathu kulindeleke ukuthi esikhatini esingangehora kusuka manje uMongameli Ramaphosa ekhuluma nesizwe ukubalikeleke ukuthi ngabe uzothini phela ngoba kade ekhuluma nesizwe esikhatini nje singaphezulu kweviki eledlule lapho aphendi athi udaba lotshwala luyavalwa uphinde futhi ke wakhuluma nodaba lokuthi ke amatekisi uma ngabe ehamba lokhu kuthiwa i-local engagcwala kodwa mangabe ehamba izinga elikumbe ibanga elide kumele ke ehlale eku-70 % namhlanje ke into abaningi abazibuza yona ukuthi ngabe uzothina umongameli uzokhumbula phela inkulumo okumbe inkulumo mpikiswano mayelana nodabulo ezikole njengoba iikole seivuliwe njeni noma ingakavulwa wonke amabanga eh seku nokukhulu ukukhuluma ukuthi em seziphinduke izinga zinda isizinda lapho leli gciwane lisabalala kakhona ikakhulukazike kothisha um nothisha sebeyesaba uma ngabesizwaum ukufundisa nakuba iy'ngane zona zingekonayo inkinga engako kodwa ke othisha bathola ukuhlukumeza kakhulu eh yenye into elindeleke ukuthi mhlambe umongameli ekhulume ngayo le ukuthi ngabe izikole izivalwa yini kulindele ukuthi mhlambe uwenyuka kwezinga lalilgcwane ukuthi kwehla mhlambe uma ngabe izikole zivulwa esikhathini lapho sekushisa khona cishe kuzoba ngcono uzokhumbula-ka nje ukuthi izolo um leli zwe libe nabantu abafayo abaningi kakhulu bekuyirekhodi -kelelo ngoba bebengu-572 bekuqala ukuthi kwenzeke lokhu um into ebesiyibona yenzeka emazweni aphesheya uma sekwenzeka nalapho ekhaya kuyacaca ukuthi umongameli kuzomele ukuthi-ke ngempela ethathe isinqumo siyazi iy'nhlangano zothisha ukuthi beyithini zithi zicela ukuthi akethi ukubamba kancane kanye namanye amaqembu ezepolitiki nawo abesho ngazwulinye ethi akethi ukubamba kancane yebo akhona athi akuvulwe so kusho kuthi-ke abantu baseningizi emu-afrika-ke bazobheka futhi-ke bekubhekisise bekulalelisise okuzoshiwo umongameli namhlanje ngoba lokhu kuthinta ikusasa lezingane zabo nekusasa labo uqobo